uNdodana Mkhanyisi Chuma. uNdodana Mkhanyisi Chuma oneminyaka engama-45 uqale wavela enkantolo ngecala lokutholakala nesibhamu esingekho emthethweni mhlazane eboshwa. Wabe esevela ngelinye futhi icala lokuthi abuyiselwe e-UK nokuyilapho enze khona icala lokubulala unkosikazi wakhe uNothabo Zandile Chuma namadodakazi abo amabili, uNatali oneminyaka eyi-15 kanye noNala oneminyaka emi5. Izidumbu zabo zitholakale emzini wabo oseBedfordshire. Inkantolo isafuna ukubheka ukuthi ingabe ukulelizwe ngokusemthethweni yini umsolwa, kanti ifuna nokuthola ukuthi wasithenga kubani isibhamu esingekho emthethweni atholakala naso sinezinhlamvu ezimbili. So for now, we wait for the 22nd of July. But what is important is that, yes, he is facing a charge in the country. He will have to be trialed and sentenced and convicted in South Africa. He will have to serve that time first before he is extradited out of the country back to the UK. Amaphoyisa akulelizwe asebenzisana nawase-UK ukwenza amalungiselelo okuthi abuyiselwe e-United Kingdom. Uma inkantolo isinqumile, leso sinqumo sokubuyiselwa e-UK siyobe sesicikicwa ungqongqoshe wezobulungiswa. The court firstly has to find him extraditable, and then the Minister of Justice and Constitutional Development will then give an order for extradition. Amaphoyisa ase-UK ancome kakhulu umsebenzi owenziwe amaphoyisa akulelizwe ne-Interpol ukubopha ngokushesha uChuma. What the UK authorities have really communicated, they've really praised the efforts of the South African Police Service and their turnaround time in terms of apprehending this wanted fugitive. Kubikwa ukuthi uChuma wabaleka e-UK ngendiza eyasuka esikhumulweni sezindiza sase-Heathrow mhlazane ziyizine kwephezulu ephethe incwadi yokuvakasha yaseBritain. Wangena kulelizwe mhla zi5 kwephezulu. Ngesikhathi efika kuleli uhlale ehhotela eLisesenton. Waphuma emva kwezinsuku waya ezihlotsheni eKingston nokuyilapho aboshwe khona. We do confirm that he has family in South Africa, but I think we must make it quite clear his family did not harbor him. I think they assisted us greatly in apprehending him. They played a very pivotal role. uChuma uzogcinwa esitokisini kuze kube ubuyela enkantolo ngesonto elizayo.